Ubhambatha imihlane yamagwala ulanga libomvu phuma sikothe kade sikothele emafini ubuhanqa badabuka ngenhliziyo obunye ubuhanqa dabuka ngemzimba usephula umuthi endlini kwabo kwamaphakade umdlondlodla izinkomo zikavoyizana emgungundlovana umagaduzelo abonele empunzini usibhekuza siliqhina sibhekuzela udlovunga yebe emgungundlovana umdabu sehlanga amazomanisi kumakhalane emgungundlovana ubheshula ubomvu liyazenza izindaba kade lwenzela amabandla namabandlana nonyoni yezwe limenzela nogayedwa limenzeli nodlovunga mhlophe limenzeli usifukufuku silukhakhayi olwengane kamfofelwayo eyathi zalwa kwakubika ukuthi ukhakhayi lushona phakathi bayifunela amaqanda ezintshe nonhlanga umhloshana umakhathakhatha emgududu umanzi amnyama elangeni usidlundlulu singankomo ithola amanzi ekhanda umkhonto odla amambuka kweyamakhanda impi wadla usilwane kagaba ngaye akwabantu abazalutho wadla unongonjeni zuma wamthela kwesiduma yakwabantu abazalutho wadla inkosi unjengabantu wamthela kwesiduma yakwabantu abazalutho izulu eliqoqa amafuzane ukuba lizizwe sinyukubele sakwamajozi sanyukubale sakwashange ungalo zimagwegwe ngogwegwe luCharles Smith ayiqoqele ngekeyi kwanqamuka izitilobho luthi yalinqaphaza ijoka usihlokolohlokoloza amakhekhe zakhetha ukumphahla phakathi izimivi uphahlwe inkosi usigananda kwamnyama izoco waphahlwa inkoba makhosi kwamnyama izoco waphahlwa inkosi umehlo kaZulu kwamnyama izoco waphahlwa umntwana umbilini kwezaseswatini intaba kuye kwamnyama izoco waphahlwa uchajana kagezindaba kwamnyama izoco waphahlwa amacabacaba kamagcekeni imfeka ungane zenzane emfuleni kwaze kwaguga umkhulu wejazi uhlanya lasemgqweni kuye kwamnyama izoco imveli iyakhuluma sihlahla somvithi singayifakaza le ndaba mhla amankentshane edle white bark inyamazane emhlophe ayisika amasenda amgazingo Oliver Valley bhambatha imhlane yamagwala langa libomvu phuma sikothe kade sikothele emafini. Izibongo zenkosi uBhambatha kaMancinza ingxenye yazo zibhalwe inyosi uNcwedi zase ihaywa iyona inyosi uNcwedi ikwala soSuthu.